Abana wala. Waphi lo mfana lo? Waphi? Ubani? Lo bafana imvunulo. Umbuza kimi inja. Amaxhosa ayedelela akathi awusabonga bafowethu. Kodwa bafowethu lekelelani itabani fuseke indaba itabani. Hey, sayivulula kanje itabani. Imsuni yezinja. Hawu itabani sayivunula sisa. Awuphile mfowethu. Hayi kugadwe inhlamba. Ngeke. Awahlaba untwana. Hawu untwana mfethu. Awukathi ithuna. Ikhulu. Akasahlupha. Uthi ngiyisa mina ngangashela uma wakhe. Phela umuntu owayisaya kwaZulu. Umuntu owayisaya kunomehluko phakathi kokweyisa. Mina ngikhuluma iqiniso mina ngidele. Bathunga phela awusefika bathungwana mfethu. Ngizole ihlamba kwaSulu. Tungwana. Kodwa wafika emfeni mfowethu yakade usiphethe gadi manje. Kanjani izinto lezi ifake ifashion lapha? Amasimba cishe ngayibulala. Usayibulala mfowethu. Cishe ngayibulala akaze ngikushela. Ngithi lenza yenzeke singasekho emhlabeni. Hayi khona. Ishambe ngeke. Amasimba itabana baba. Umshomo uyathutha. Imbonile ethwala amabhokisi. Sikhoma ngibonile. Bongisemba. Inkosi yakhe. Hey, kwani umkhafa kanje? Kuthi bagqishe noma kwenye province ngapha. Wena behamba. Lasuke la, asuke la. Abana wala. Waphi lo mfana lo? Waphi? Ubani? Lo bafana imvunulo. Umbuza kimi inja. Amaxhosa ayedelela akathi hey indewethu egawela kwaSulu makotweni. Hands off makotweni. Hey. Cishe ngaphatha zifolo dongweni. Lapha. Tungabasabanga. Come on. Awuye lo bhola amathunga. Dakiwe. Awuye phela lo bhola. Sahlula ka wena nje uqothukile nje. Uhlula ka wena. Funa ngendoda phela mina. Hey, ngistabani mina. Mzansi, welcome to Mgosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Guys, ngiyavuka nje namuhla ngithola ungezwe mchunu ufake lenye video again speaking about Titabane again, saying ukuthi futhi indaba Titabane atihambe la South Africa. Titabane setivunula kanje zolo lokube ka trend. Actually he is still trending. Ngokuthathuke Titabane sengukuthi Titabane kufanele tihambe nabo Somizi get indaba yato labantu abasimoshela live indoda lenjani lelala nalenye indoda. So uphinzile futhi namuhla ngalesikani bani bathi baphendula ngalesikani bani bathi bakwatile ukuthi why baqosha uthi abayiphiaphinza yo maqingwana uthi nje vele gate indaba yeTitabane vele akayivisisa uphose anokushaya ifoni edongeni evala omunyathi akulaba labashada ko alo wemxhosa ngimakoti wemazulu. So uthena nje indzaba yebe bafana labalala nabodwane ayicha vele ngekavukile ayivisisile uthi nje indzaba yabo abafuseke nje njengoba nimuva nje aphinza atikhulumela. And I'm patiently waiting for him to respond to Dominica. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.